Sanibonani nginibingelele ngamelele channel Maswidi Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi liqiniso ukuthi uqofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu isihambe yaze yafika ke iMaswidi Mina Production ecaleni ke lokubulawa komdlali kwayengunozinti weBafana kanye ke neOrlando Pirates okungusenzo wakaMeyiwa owabulawa ngehluku ngonyaka ka2014 edutshulwa. Ummeli ke ecaleni lokubulawa kwakhe ke uSenzo Meyiwa advocate Thulani Ngomezulu uthi ke khona ubufakazi bokuthi ke uLongo ethwala ephuzile wafika ephuzile kuleyanda wesigameko waxabana ke nentombi yakhe kwaseke kudubuleka umufi. Ngomezulu ke uveze lokhu ngesikhathi epheka ngemibuzo ufakazi ombuso umphenyi ke wecala usagent bathu Mkhula. Ngomezulu uthe kukhona ofakazi azobabiza bezochaza kahle ngalolu daba. Umeyiwa ke wadutshulwa bulawa ekuboke kwentombi yakhe uKelly Khumalo eFosloras eGoli ngo2014. Ngomezulu uthe umnumzane Ntumelo Madlala wathinta umlisa okuthiwa ke uhlophe ethi uMeyiwa udubuleke elamula uLongwe nentombi yakhe uZandi Khumalo. uLongwe wafika edakiwe ephethe ivolovolo waxabana ke noZandi wadubula kwalimala uMeyiwa wasidubula naye uLongwe emlenzeni. Kusho ke yena ke advocate Ngomezulu uthe kwabe sekuthungathwa intimbothi yamanga ukuze kuvikelwe abathile ngokufa kaMeyiwa. Ubufakazi besibhamu obalethwa amaphoyisa buyingxenye yamanga akhandiwe ukuvikela umuntu othile. Yonke lento ekhandiwe futhi ke umuntu wabulala uSenzo Meyiwa akekho lapha enkantolo. Kusho yena ke uadvocate Ngomezulu. Ngokwakhe ke uthi ke lento ke yenzakalayo ke njengamanje enkantolo ayikho ingamanga yonke nabasolwa bakhona futhi ke abasolwa abangafanele nokuthi ke kufanele ngabe bakhona lapha ya. Uthi umuntu wabulala uSenzo Meyiwa akekho lapha ke enkantolo. Uthe kodwa bakhona abantu asezobaletha abazofike ke baveze wonke amaqiniso. Ngana kwethu hlala la kule channel ungabeke usanyakaza sizolokhu ke siku-update kukho konke okwenzakalayo kuleli cala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Ngiyabonga mangabe uyaqala ufike le channel ngicela iqiniso ukuthi uyakuchofa subscribe ahlangane kwivideo elandelayo.